Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Isisho sabadala sithi ayibhulwa yonke imhlolo ekhaya. Lokho kusuke kushiwo ke ukuthini na? Kusuke kuvikela ukuthi ezinye zezinto ozibona ke zenzeka ebaleni noma ke zenza ngaphakathi kwekhaya esuke zemhlolo uyothi uyahamba uyazibhula uyithola ukuthi ke vele umsuka wazo ungaphakathi egcekeni. Ingakho kuyayithiwa ke kayibhulwa yonke, eminye ke yayo uyayiyeka nje. Lona ngusanda Magubane oyindodana kababa umfiliseni uMagubane umqabula sheshe uswidi omnandi ngokusondeza emlonyeni kubantwana untombize emqabulele bomnyameni ngoba ekukhanyeni zisaba kamasoka ke azo. Usanda Magubane ungumculi kaMaskandi osafufusa njengoba ke engenalo idumela elitheni. Lensizwa ke esalwa ke lengqalabutho kaMaskandi ibeke isibongela ke indodana ke kababa uThokozani Langa. Insizwa nje ke lapha ke unjabulo ke utheke waveza ke nje ke ukwesekwa ke kwakhe ngabantu noma ngabalandeli bakaMaskandi okuningi okufaka phakathi ukwesekwa ke nanguyise kweminye ke emicimbi esike ke yaba khona. Lensizwa ingene ke engudlane zokuxhumana yamhalalisela ke lapha kunjabulo Langa ngokwesekwa ke ngumzali wakhe wabeke seveza ke okunye abantu bebekade bengakwasi. Usanda Magubane usoleke kuyise ngokufeyila ke kwakhe ke emculweni. Usanda Magubane uthi ke uhluleka njengoba esahluleka njeke emculweni izinto zakhe zingalungi ingenxa yokuthi ke uzalwa ke ubaba ke uNomona. Ebongela ke unjabulo Langa utheke siyababongela ke bakithi abaphumelelayo ke emculweni futhi ke siyakubonga nokuthi ke wesekwe komzali ke wakho. Wabeke esethi kuhle ukuthi ke weseke umzali wakho njengoba uya kude njengempilweni kusuke kwenza lo kuyenza ukuthi ke uye kude empilweni ukuba ke nesisekelo somzali ke wakho. Ungafani ke nathi thina ke bakithi ke siyehluleka njeke emculweni ngenxa ukuthi sisalwa ngabazali abanomona. Usanda Magubane uthe kubaba kubantu akanawo kumona ngabe ke ngude kabi nempilo kwezomculo. Uthi ke konke nginakho njengamanje nginakho ngoba ngizizamela ke mina. Uthi ke into eziningi okufanele ngabe ke sengiphumelele kuzona ubaba ke uyangivalela. Usanda usola kubaba wakhe kuba ke nomona nomculo ke wakhe. Uthi kubaba ke umuntu konomona ungafuni futhi ukungibona ke ngiphumelela noma ke ngiyaphambili. Uthi kubantu ke nami ke nginayo ukumeseke ofana ke nobaba kuThokozani Langa. Nami ngabe ngikude kakhulu ke nempilo ngoba ngabe ke izinto eziningi engifisa nengifuna ukuzenza ubantu angiyesekwa kuzona ngabe ke sengiphumelele sengiye kude ke nempilo. Abantu abaningi abayinambithisanga kahle lenkulumo ke kaSanda Magubane njengoba ke bemtshela ukuthi kubantu ke mhlawumbe kubaba ke wakhe ke sithi akaseke emhlabeni ngabe kukhala ngobani ngabe ke lokho kofuna ukwenza ngabe sewukwenzile yini na. Bathi ke yini ekuvimbela ukuthi ke ukwenza kuba ke nomona kababa wakhe ukuvimba ukuthi ke uphokophele noma kufuneke lento oyifunayo ngoba phela kwesinye sesikhathi uma ubona ukuthi kumuntu osuke kuhamba naye endleleni akahambi ngalendlela ofuna kanjwe ngayo uyayumshiye bese uqhubeka nohambo ngendlela kona ofuna ukuhamba ngayo. Abantu ke besola kunjabulo noma besola kusanda Magubane ngokusola ke ubaba ke wakhe ekuhlulekeni kwakhe ngempilo bathi lo uyazehlulekela. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.